Ngiyayitshafazela-ke edrobheni, ngiyahamba ebusweni angikho muhle kahle. Isigameko esingehlekele namhlanje nje angikho mnandi. Ngisatshafaza kanjalo-ke ngiyised. Kube nemoto evelana ipake ngokukhulu ukushesha la eceleni kwami, engathi nje khona into eyipakelayo ngokukhulu ukushesha. Okay bafethu, niyazi ukuthi mangabe uyintombazane ngisho ungabuki uhlezi ubuka. Thina amantombazane sinaleli hlo leli kuthiwa ikhona eye. Ikhona eye yami-ke biyibuka ukuthi okay kupaka i-BM laphayana enhle i-X6. Phakathi kunomfana omuhle. But lo mfana is way above my pay grade. Angibathandi mina abafana in particular, you know those guys nje abahle kakhulu aba-money freak because bahlezi beyinkinga nje. Umfana velane ehlikeke emotweni ayibuzisa ama-directions. Umfana ngivelane ngithameke, umfana muhle, umfana ukhuluma kamnandi. Ngicela ukukutshela kumfana-ke azacela inamba yami. Okay, sengisendlini-ke manje ntambama ngiyibukela i-TV. Ngibuka nje i-TV, inhliziyo ifocuse ekutheni umfana akasafoni ngani because umine engikhipha inamba yena akanginikeza yakhe. Uthe hayi igama liyavela ukuthi kubani ku-Truecaller ngizokufonela. Shokuthi bengineshow ukuthi umfana inamba unayo kahle kahle. Mangabe engafoni ngaba kafoni nje ilo hlobo lomfana othatha inamba mase liyibukela i-status elingabe lisashela. Lilinde wena hlampa angazi kusekwenzakala kanjani kulamalanga. Abafana nje sebengene kwi-soft boy era yabo ukuthi they take numbers and they expect us to share back. I don't know ukuthi yenzakala kanjani lento ukuthi bona sebelinda ukushelwa. Mangabe bethathe inamba basuke betshengisa ukuthi I'm interested, make a move baby girl. Hayi-ke kusenjalo kumfana avelana fone ngempela kumfana. Ngihlanye-ke bafethu ngichobozele efonini. Izinto engangizenza ngangisukuma ekhawuchini ngihlala. Phela le mfana bekamuhle ekhuluma kamnandi. Umbona nje ukuthi umfana alright loyani. Ake umfana useyangitshela ukuthi yena u-interested. Ngithebe ngiqhamuka laphana wavelane wahlanya wamisa imoto ngokukhulu ukushesha because yena idudla ziyamhlanyisa. Idudla nje u-obsessed ngeyidudla. Wemantombazane ngiyazi ukuthi ngathi mangabe uyisidudla ungajoli nomfana othi yena akaze ajole nezidudla. Umfana ubojola nomfana othi yena ujola nezidudla kuphela. Ungajoli nomfana ongakaze ajole lesidudla ozo-experimenta ngawe ngoba nizohlangana nenkinga phambili. Kodwa futhi ngiyasho-ke manje ngithi lo mfana lo obsessed ngezidudla ungajoli futhi naye. Ukumbona umfana mayeqhamuka isidudla avelana hlanye. Lo mfana lo usuke eyiplayer leyidudla. Akhona phela ama-player eyidudla o-enjoya nje ukwenza inkonzo yekamera neyidudla. Kodwa mangabe kuwukuthi useyachuza ukhetha umfazi uzochuza i-amkendi yakhe eyisilenda. Kodwa idudla angayeke lokhu eyivakashela nje ziqhubekile zimhlanyisa idudla ngala. Lo mfana loyo-ke u-obsessed ngeyidudla, uyiplayer leyidudla. Stay away from ama-player eyidudla. Ake umfana propose for a date ukuthi okay let's meet for a coffee date. Ake sahamba-ke saya kwi-coffee date. Okay sayiqoqile laphayana sithola itafula-ke. Etafuleni bekumnandi, umfana uxoxa kamnandi yabona. Uyayazi into ekumele ayisho. Kodwa-ke bomqaphela kumfana okubiza for i-coffee date. Lo mfana lo usuke ingozi, usuke inkinga because usuke engafuni nokuthi aze aspende kuwena. Usuke kubona njengomuntu not worthy ukuthi aspend ukuthi nidle ilunch or nidle dinner, like he rather buys you coffee, something affordable, you know. In few days ke umfana ubese ngilandileke. Uyayazi leyo feeling yokulanda umfana, it's the special one because usually in these nowadays abafana sebethi ubarizer uze kumina. Yena wangilanda qobo lakhe. Kwangathi lezi ayikhathi zakudala, ikhathi zobani and Romeo. Endleleni siyahamba umfana udlala umculo omnandi sinqekezisa ikhanda. Uyayibona leyo moment yokukhuluma kweinhliziyo sibambene izandla lana nje. So lavidavi. Siya kuphi-ke nomfana? Siya endlini yakhe. Kwavela kwangicacela ukuthi lo mfana shukuthi akanayo umuntu. Shukuthi umina manje ozoba i-straight sakhe because abafana abane-straight bakise hotela kubhukwa ama-B&B. Kodwa lo ungisa straight endlini.
Mesifika endlini ke bafethu usho umsebenzi senza into ezize ngayo ke lana umfana ke ugudi ke vele nje umfana u very very good. Angikhethile ke bafethu ngikhethile lana ngikhethile kulomfana. Hayi bafethu angizange ngakholwa mangabe ukuthi ngivuka ekseni ukuthi hayibo yimi lo ovuka eceleni komfana omuhle kanje emzini omuhle kanje. And futhi akunasithombe mhlawumbe somuntu esile ngodongeni ukuthi mhlawumbe lo muntu ushadile. Kuyabonakala nje ukuthi ibhashela leli. Ake bafethu ngisalele kanjalo ke embedeni umfana angitshela ukuthi ungasuki la ngisokwenzela i-breakfast in bread i-breakfast in bed. Mina ngizange ngayithola i-breakfast in bed before bekuzoba isikhathi sami sokuqala. Hayi kumfana sisukume ngempela yenza i-breakfast in bed ngimbone kumfana esebuya yabona leyo moment it was a very special moment. Umfana esesondele ebamba i-tray ene breakfast emnandi uyabona ngithi ngiyambona izingalo zakhe ezinhle ngiyambona yabo ile nhlobo le eziyehlisa udebe mangabe yenza into i-serious ngayo umfana wayelonhlobo ke. Ngilele lapha embedeni amehlo sengwanciphisile asemancane ngibuka umfana lapho untombi zonke ke usuvukile umi ngeenyawo. Hayi umfana uthe mangabe sezofika kumina kuvelana ekukhala umbhobho endaweni. Amaphoyisa lawa sicela ukuthi kungabikhona umuntu ozophuma endlini ahamba ngombhobho ehamba emgaqweni. Kungabikhona umuntu ozophuma endlini kunevirus ebreakile njengamanje. Le virus isemoyeni waphephethwa umoya uyahluleka ukuphefumula mase uyashona kwayikhona lapho. Abantu abangaphandle abangekho emzini yabo sizocela ukuthi ba-communicate namaphoyisa. Amaphoyisa iwona azoba escorta ukubangenisa endlini zawo azobagqokisa certain suits azoba preventa ukuthi bangayitholi le virus lesemoyeni. So niyacela umphakathi ukuthi nivale icapha nivale amawindi nihlale endlini ningaphumi up until a further notice. Umfana velana lahle phansi kulelo tray lele breakfast umfana ahlanye umfana hayibo kucaca ukuthi umfana uyahlanya ke manje. Ngicela ukukutshela ukuthi ngisukume ke nami ngithi hayi baby ngisasho ngalamehlo okuchama mina ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngisamchamela umfana hayi baby ungawara ngisho sobe si lockdown sobabili lendlini uhlanyiswa yini umfana besehlanye ekhahlela idindi. Ayi umfana silalela lana ntombazane kahle mina ngishadile. Umuntu wami bengizoqeda nje nami uqeda i-breakfast bengizokuphelezela ngikhiphe la endlini ngishintsha amashiti. Ngikhuluma nje umuntu wami is on her way back. Shukuthi amaphoyisa azomletha la athole wena la ngaphakathi endlini. Ninjalo namantombazana useless. Umfana wathi wabeka amabili amathathu seniyaqoma nize endlini yakhe ningakazi ukuthi umuntu serious. Hayibo nangumfana usegxeka mina nami ngihlanye ngisho ukuthi wena wangishela ini mina ngikucela ukuthi uzongilanda lana mina bengithi ngithanda ngempela. Hey kubo ngaphansi nongaphezulu kumfana. Hey umfana mase aze asho ukuthi uwife useseduze uqeda kumfonela. Ngihambe ke manje ngiyocasha ekamereni elincane according to ama instructions omfana ukuthi yena uzozama ukuthi abone ukuthi uwife uyikhuluma kanjani naye le ndaba. Uwife uhlanya kahle ulo wife nje angagwaza ngisho nokugwaza umuntu. Asho ukuthi uwife mangabe bexabana uhlanya unokumjova ngeAnastasia alale azavuke after hours. Uwife nje uhlanya ukuthi akahlukani naye because yena akana cent. Zonke le moto ayidriver imoto za wife lo muzi ahlala kona imoto za wife. Impahla zegama ezibiza lezi ayigqokayo wayithenge lo wife. Ngisho namathathu emzimbeni awadwetshiwe wawadwetshwe uwife. So nje kahle yena yabona u-ice boy la kulomshado. Sengicashile ke mina ekamereni elincane ngiyamuza umfana uyaxabana bayamemezana nomakoti wabo mina ngicashe emva kwesicabha ekamereni elincane and isicabha ngizivulile bafethu ngibambe ipani emva kwalesicabha ukuthi uwife wafuna ukungigwaza nje nami ngiyayiprotecta ngepani ngoba kuthiwa uyagwazana nje uyajahana ngommese uwife uhlanya. Uwife udokotela ke by the way uyabazi kodokotela basebehlanya ukuthi odokotela bakhohlwa nje nokuthi bafunda u7 years odokotela nje abana minerals mangabe sebehlanya bahlanya indaba yokuhlanya ukuthi kuyasho ukuthi bahlezi bebona idumbu ubusuku nemini. Hake bafethu ke
Bayaxabana kumfana ngizwe ngisethi ungangijovi. Hawu ngithi selisukile kuhlanya lakhe-ke. Ngempela sengiyezwa sekuthulekile-ke. Sengiyezwa-ke manje umfazi uyagqishazela uya downstairs ekhishini. Ngiyezwa sekuphahlaphahla ukuthi okay uthatha ummese-ke lo emadroweni nangenyuka. Sengiyazizwa izigi zizongena ekamereni. Uthe nje ethi uyangena ekamereni elincane. Ngimthi qimu ngepane ekhanda. Lapho sengiphethe nentambo ngiprepared. Hake ngimbophele esihlalweni ummese uqatha kulahleke le. Hake ngilokhu ngimfida ukudla mangoyisikhathi sokudla nami ngilinde ukuthi amaphoyisa azasitshena ukuthi isiphelile ivirus lapha i-breakthrough sesingakhululeka. Lapho-ke bafethu nje ngimbophela laphayana nendoda yakhona nayo ngivelane ngiyibophe because angazi mangabe ivuka kwi-anesthesia ukuthi izovuka injani. Sengiyibophile iphaphame ihlele esihlalweni iboshwe lapha esihlalweni. Akuphelanga amahora amangaki ngavelane nje kwakhala umbiko for amaphoyisa ukuthi we are all free to go. Ngabiza i-Uber, ngashaya amaphepha kwakhala amakhalibhokisi ngabaleka. Ngabashiya kanjalo labo boyi-2 endlini. Ngathatha ummese lo unkosikazi ade uphethe onama-fingerprints ngahamba nawo. Ngafike ngayisika kancane ngagcobisa igazi lami ikhaphethi igazi elincane. Ngahamba nommese ngabaleka nawo ummese obukade uphathwe unkosikazi. Mina sengubamba ngamaplastiki. Angifuni ngisho nokuthi kuze kusuka ama-fingerprints alonkosikazi. Ngenzelani? Ngenzela ukuthi mangabe kuyenzeka ukuthi mhlawumbe uyongifakela icala ukuthi mhlawumbe ngenza i-break in or ngenzani emzini wabo. Ngibe nofakazi ukuthi naku wangigwaza kancane it was a self defense ukuthi ngize ngimbophele lapha esihlalweni because ubekade ezongibulala. Hey bafethu sengihlele endlini sengiyacabanga ukuthi sometimes sizolifela ubala. Umjolo usu dangerous in these nowadays. Mina mhlawumbe ngaphuma ngembobo yenaliti ngasinda kanjalo kanti mhlawumbe wena angeke usinde. Be very careful of umuntu wesilisa omvakashela endlini ukuthi sithini istory sakhe. Be very very careful ngoba uyolifela ubala. Buzz SA to all social media platforms. Ningakhohlwa ukuthi imovie yethu isiphumile iyathengisa. Iseries yethu isiphumile u-R80 nje kuphela. Ni enjoy nathi bakwethu ishisa kakhulu.